Sanibonani babukeli emakhaya igama nguSihle ungene entweni Mkhize kanti sikwi podcast affirmation igama lohlelo uLozolo Maskandi show. Anginikhumbuze abantu bakithi ukuthi uhlelo siyatholakala kuma social platforms wonke ongawacabanga sikhona YouTube, Facebook, Twitter njalo njalo. Namhlanje usuku olukhulu nganza kwethu namhlanje sihlezi neqhawe sihlezi noThwasa leKhansela uzosithatha sibeke ukuthi uThwasa leKhansela ube wayini la. Thwasa leKhansela iThwasa leKhansela induma nodume hleze tabefana dume kwabaduma bezisingadume sikhamzulu kanye manambana badume umbani mama obezisona sentomba kasazi ngoba vele into umuntu okudlala nje sengifikile sengithe qathatha ngikhona la uLozolo Maskandi show. Ngiyakubingelela ngene intweni ngibingelela nababukeli lapho kuphi na kuphi la bekhona. Mina ke iThwasa leKhansela sibonelelo Armstrong umfana nje oneminyaka nje u50. Awazomncane umfana lazi kancane ibhungu. Ngikubheka ukuthi no 32 years ihambile iminyaka. Ngeke ngithi ke mina indlela oziphatha ngayo iyona futhi ezokugcina ukuthi abantu bayitshela ukuthi neminye iminyaka ubuneminye iminyaka. Impela. Thwasa leKhansela awusitshele ngane yakwethu ufike kanjani emculweni? Thwasa leKhansela ukuthi libe umculi kwaba nje isurprise because mina ngangiculela ukuyigangela nje emakhaya ngangazi ukuthi ngogcina ngumculo serious noma ngizogcina ngumculi mhlambe oprofessional njoba nje manje ngiprofessional futhi ke ngihlonishwa. Mina ngaqala ngokuyishayela isiginci emakhaya. Ngilusela inkomo zikaMkhulu emaqeleni ngidlala isiginci kodwa nginayo into ethi kunabaculi engibathandayo ngingabala ubaphuza Chemist Mfazi Omnyama leKhansela noJBC okuyena umuntu engangimthanda kakhulu ke loyo nokuyena owenza ukuthi ngize ngithola igama elithi iThwasa leKhansela because isikhathi esiningi mangabe ngipractice isiginci bengisebenzisa ukulingisa kuze kuthiwe iThwasa kwaqhamuka kanjalo. Okay 2013 wayiqopha ialbum yakho yokuqala ngqa. 2013 ngathi anthule nilalele anthule nilalele lo hayi nilalele ingoma ukuza kwayo la ithi khona suka nendleleni bafana ngifuna ukwedlula la ngayiqopha ialbum yami lapho ngaqopha umlando ngangimusha ngase ngeke ngaba nawo amademo nje but ukuthi ngingene emculweni nje full time ngangena ngealbum yami ethi anithule nilalele. I reception noma ukwamkeleka kwale album yakho kwabanjani waqhuquzeleka ukuthi hayi la ngiphakathe izintoni zangempela? Kwamkeleka kwami lapha kule album kwaba isimanga ngoba abantu babekade ikhona album but bengakamazi lo iThwasa leKhansela kanti ngizoqashwa kwimpucuzeko iseyinje impucuzeko ibingaqashi nombani ungaboni manje seyiqasha ama-artist nawo maningi ama-artist kodwa ngalesa sikhathi ukuthi mawungene kwimpucuzeko impela ube nento ethi eish ngangena so mina ngingena ke ngisahamba noBhaka uBhaka nawo amandla ukuthi angenze ngicule phakathi nendawo ungacule ekseni kwakulwela ukuthi mangicule phakathi nendawo yabo hayi ngaqopha umlando okugcina ngaqopha umlando okugcina. Ngiyezwa impela uBhaka kwenzakalani naye ubudlelwane bakho nabahamba bagcinaphi ngoba njengoba usho nje impela nake nabonakala nabantu abasondelene kwazi ngoba khona nezikaBhaka. Ubudlelwane bami noBhaka bahamba kahle kakhulu kwahamba kwazi kwafika ekutheni ke senze izinto ezingafani yena uyalapha mina ngiyacula so mina kufanele ngibhekele nomculo naye abhekele nokwelapha siloko sihlangana mangabe sidingana yabo. EzikaBhaka ke kwakade mina ngangi-artist likaBhaka. Yayizwa ke manje so uBhaka uBhaka wapromotheka ngokuthi lokho edlala izingoma zami so lonto yamgqugquzela ukuthi okay kulomsebenzi wakhe uyadingeka uMaskandi abantu bayamabhinqa kakhulu because nawo umsebenzi wakhe owesintu so kwaba khona into ethi ufuna ukwenza iqembu wabuza kimi ukuthi lelo qembu lelo angathola obani emqondweni wakhe kwakukhona ngisho abantu nje abadumile kwacaca ukuthi ngeke aze aba-afford yabo ngcono asebenzise thina saba ngakubo nesizom-understand kwaba yimi mina ngase ngilanda uvumile noBahubhe yabo okwaba iproject le yahamba kahle kakhulu iproject ke
yahamba yazi yalimala uma sekunemgomo nemibandela. Impela ngoba khona engakuzwayo ukuthi hayi impela khona ingoma wayishayayo engaziseyisikuni nokumngcofa kwakhona ukuthi impela siyakulandela kodwa le kwaba ama-habits mhlawumbe ngakucacise lapho ukuthi kwenzeka nakhona ngangeve ngimngcofa ngicikoza nje ngendlela yami umuntu ke enenxeba ihlezi zothunqala kusho ukuthi vele ukuhlukana kweqembu kwakade kuvele ngokuthi kwakunemgomo phela eqenjini inkampani nomgomo wayo so umgomo wawuthi awuvumelekile njengoBahubhe njengovumile njengoThwasa individual ukuthi upromote noma ubonakale ucula wedwa le album. Okay because i-album yeqembu wenza njani wena? So bayiphula ke leyo mthetho laba abanye yabo. Okay. Bayiphula leyo mthetho ikakhulukazi uvumile. Angithi uzokhumbula le album leya ingoma yayishisa kakhulu ile yayiculwa uvumile ithayile moto yabo. So ilapho ke la eyafika yashayisana khona futhi nawe engayiculi kabi welwela ukuthi yena akwazi ukuthi ivoice yami ngingangayicula ngoba abantu bazoyicela mabevubona. Angiphinde ngikhumbuzise babukele lapho khona nibukele khona i-podcast affirmation uhlelo uLozolo Maskandi show igama ngusihle ungene into eMkhize sisakaza bukhoma sise Mhlanga Rocks. Wawazi ukuthi eMhlanga kuyokuba nje webabe sihlezi nayo iNkuzimalanga lana iBhenanyawo Thwasa leKhansela iNkuzimalanga ke ya leBhenanyawo yeah. Ake sisakhuluma ngawo aBhenanyawo mfowethu ngiyazi ukuthi uyingxenye noma uyilunga lamaBhenanyawo afomwa kanjani amabhenanyawo ahlanganiswa kanjani amabhenanyawo nje mfethu ahlangana kalula kanjani amabhenanyawo ahlanganiswa umlamuli Nxele ngenhloso yokuthi yena akhe nje into ezokwazi ukuthi ijatshulelwe abantu eyicompetition ethinta uThukela noMkhomazi. Kwakungewona amabhenanyawo kwakuuThukela noMkhomazi. uThukela versus uMkhomazi noma uMkhomazi versus uThukela. Yabona ukuthi kwangewona amabhenanyawo kodwa leya project igama ke livela nini ukuthi amabhenanyawo ingoba ubaphuze chemist uyena wapromote into ethi iBhenanyawo kwasekuqaleni akhuphula uMkhomazi amabhenanyawo sekudingeka ke manje igama elizoqondana ngqo nale group yethu wathi ubaphuze chemist amabhenanyawo akhuphula uMkhomazi ngenxa nengoma ayiveli isho njalo akhuphula uMkhomazi amabhenanyawo sasiziba amabhenanyawo ngoba lento yokubhena konyawo indlela esisina ngayo unyawo liyaphakama lweqindlela siyaphezulu yes so ke la afomeka nje kanjalo kumantshontsho awards yeah abanesasasa ngeke singakubani lokho abanesasasa kakhulu abanye abantu abaningi baze bafisa ukuthi iqembu liqhubeke njalo kodwa mesibheka hayi impela lapha dabala iqembu kwenzekani into eyenzeka ke kwaba ukuthi ukuba nesasasa kwawo kwenza ukuthi abantu abaningi bafisa ukuwa owner because umlamuli wayewenzela leyo period noma wayena amaphupha thize ngokubona ukuthi amabhenanyawo ahlukile mawaqhathanisa noThukela ngalesa sikhathi ngoba amabhenanyawo saqhamuka nale style sokuphatha igingi sonke yabo wonke umuntu eyishayela so sonke sikwazi ukuyidlala igingi yabo so kwaba istyle so wonke umuntu befisa ukuthi our own kube ukuthi iqembu leli angaba iqembu lakhe yabo so ilapho kwahamba kwashayisana khona ngoba phela ekugcineni umuntu owaqhamuka nawo umlamuli so uma ngabe ukhuluma ngamabhenanyawo kufuna udlule kumlamuli nangaleke kwalokho ke khona izinto nje ezithinta ukuthi njengoba siyiqembu siphinde sibe nelokunyana namaqembu ethu indlela izinto ezenza ngakhona nathi asigculiseki ngoba njengoba siwu7 mami na ngu40,000 mawubuka ungabakhumbuzisa mhlambe abantu ukuthi njengoba no7 lamabhenanyawo oba phuze chemist baphuze chemist ubaba umkhanyiselwa abaqophi ubaba uxhwanele bhaca bese uba igengeke Bahubhe iThwasa leKhansela Mbuzeni Nyone Mhlo yes yabo so manje umuntu usenokuqhamuka nje umuntu athi ngino 50,000 ngifuna amabhenanyawo yabo
sekulimala iproject yaba manje yathwasa leKhansela ezimele yambuzeni yabaphuza chemist kanjalo umuntu useyasiyuza enye izinto abantu abangajwayele ukuyibalula mangabe kusuke kukhulunywa ngezinto ebeyiwisa Amabheny'nyawo uyabona ukuthi if mina ngokwegama lami engilakhile kanzima ukwazi ukungiqasha ngo30,000 uma uzoqhama no35,000 uthi ngoba ubala ukuthi su7 kusho ukuthi mina ungiqasha ngo5000 ngoba ku35,000 5,000 kusho ukuthi wena usushaya inyoni ezimbili ngetsheli lodwa abanye abantu babize bona ubaqashe ngayo futhi le mali umuntu ezihambela yedwa enye izinto ke yalimaza Amabheny'nyawo leyo. Tshela mina mfowethu nababukeli emakhaya ukuthi kubo bonke abaculi abakhona wonke umuntu unendlela ahluke ngayo kodwa le wena ohluke ngayo wonke umuntu uyazi ukuthi umuhle epenini umuhle esiginqini umuhle estage kodwa ngithanda sigxile kakhulu epenini mawungena nje e-studio noma usekhaya yini lekwenza ukuthi wena uhluke emaculweni owabhala ngoba ayayixoxa indaba. Yazi mina indlela engijule ngakhona khona izinto abantu abangakhulumi ngazo but mina engikholelwayo ukuthi kufanele bakhulume ngazo kusho ukuthi mina umqondo wami hleze ugijima ngowasemhlabeni kanjani na abantu banamhlanje ngokwenzela isibonelo nje sincane abakhulumi ngokufa kube ngazi ukuthi uma ukhuluma ngokufa kusho ukuthi usuzofa yabo kulesikhathi samanye uma ucula ngokufa kusho ukuthi usuzofa ne muhleli nonkosikazi wakho ubheka nje nabantwana ubheka indlela eniphila ngayo ne kunezinto ozibonayo uyicwaninge futhi uthi angabe mangingasekho njengoba unkosikazi wami mhlambe happy kanje mhlambe njengoba abantu abami happy kanje angabe kuyokwenzakalani leyo nto isho ukuthi amaplan akho wonke kufanele abe sekutheni uNkulunkulu ngisho uthandaza uNkulunkulu akakubeke ukwazi ukwenza u1 no2 no3 no4 before akuthathe ingane zakho zikwazi ukuphila ngisho ungasekho kusho ukuthi yini leyo sekuyingoma leyo ukubuza unkosikazi ukukhuluma nonkosikazi wakho uthi makwenze uNkulunkulu engithatha akulona icala leyo nto ukudiscussa nje ukuthi hey uNkulunkulu mangase nje angithathe nixoxa niphila yenzani ivula umqondo kuyena ukuthi akasukume yabo akasukume akawuhluphe nje umqondo wakhe akangacabangi manje ngoba ngisakwazi ukumsupport akacabange ingomzi kusho ukuthi ingoma leyo yabo kade samba la endleleni ngikhuluma nomfowethu ngithi ngendlela igenge ekhula ngakhona iningi ngikhuluma ngegenge injejana lezi ezincanyana basafana basakhula laba ngiqhathanisa nabakhona manje laba abasibamba inkunzi abasihluphayo ngibala nabakhulayo ukuthi engabe esikhathini esithize kuyobe kunjani njoba ukubone nje kukuncane ubone ukuthi le ngane le indlela nje yenza ngayo ngisho ihamba phambi kwemoto yabona ukuthi usikhotheni yabona engabe eminyakeni ethize kuyobe kunjani leyo nto isho ukuthini isho ukuthi umhlaba uya ngokushintsha ingoma futhi leyo ingoma kwayona leyo yabo ingoma leyo mfowethu wenza izinto ezinkulu abanye abantu bayibuza ukuthi kanjani na angisho nje ukuthi omunye wabaculi abanabalandeli sesibone ukuthi unabalandeli futhi nendlela abagqoka ngana nembala siyazi ukunemibala yahlukahlukene wena yellow nation angeke kunjalo abanye abantu bathi hayi akulunganga ukuthi ube nabantu abazogqoka umfaniswano wakho ngoba lonto ihlukanisa phakathi abantu bakhonza umculo manje masenenza kanjena kodwa sesibone ngathi kuyabasebenzela abanye ungasibeka nje isombeno nokuthi uyiqale kanjani lento ikusiza kuphi njalo nje ngoba ngisiye sibone ukuthi noma kuthi umsebenzi ama branch into esikhona isifiso sami kwakufana noShwi noMtekhala ukuba nje ngingabi nabo abalandeli ngithandwe nje abantu bonke kodwa ngenxa yecompetition nesikhathi samanje nobuxoki baba hleli bemcimbi
bekuphoqa ukuthi ma iba nalo iqeqebana lakho. Iqeqebana lisiza phiki. Lisiza ukuthi abantu uma bekugxeka lona likwazi ukuma nawe. Abantu uma bekushonisa phansi lona lime nawe. Uma ngabe wenza event lelo qeqebana lakho libe khona ngeke uculele ihlalo ngoba likhona. Ukubaluleka kwani kweqeqebana. Nayi ke manje ke ububi balo ke manje. Iqeqebana uma ngabe ungezulifundisa ukuthi ukuba umlandeli kuyini. Ushayeka lapho ke. Uma ngabe ngumuntu o-wrong neqeqebana lami libe wrong. Yabona? Uma ngabe iqeqebana lami lizosebenzisa ukungilandela ngokugxeka abanye abaculi. Kusho ukuthi seligxeka abalandeli balabo baculi. Kusho ukuthi mina ngizogcina ngisele nani neqeqebana lami kuphela. Yabona? Kusho ukuthi kufanele libe njalo leqeqebana. Kufuna libe liningi ke ngalendlela ukuthi ngisho lilodwa lingalekelelwanga. Ingakho mina ngineqeqebana kodwa ngibehave engazuthi anginalo. Uma ngabe sengiphakathi kwabantu noma ngenze lento ethi ngisho umuntu ongawugqokile umfaniswano wami akazizwe comfortable uma ngabe elandela mina. Ngoba khona abalandeli bahlukene kabili. Khona lo gqoka umfaniswano, kukhona lokulandela ngempela kodwa futhi ungamazi wena. So wena uzokuthi ujabulisa lo gqoka umfaniswano kanti usulimaza lo okuyena okulandela ngempela. So kufanele ubalansiseke. Ubahloniphe labantu abagqoka umfaniswano banikeze indawo yabo kodwa futhi ungayenzi into ezokwenza ukuthi ongawugqokile umfaniswano azithole ewuzero. Futhi ungayenzi into ezokwenza ukuthi ngoba wena uneqeqebana abalandeli bomunye umuntu bezizwe bekunyanya. Kushuthi wena yenza sure ukuthi uneqeqebana yebo kodwa nomunye umuntu olandela omunye umuntu uzizwa naye ekuthanda ngalendlela even mhlawumbe edlula ngisho iqhawe lakhe. Indlela ohlonipha ngayo abantu. Yes. Mfowethu siyazi ukuthi bene insizwa nibuye nithi ukungcweka lapha nalapha. Khona ukungcweka okwakwaba khona phakathi kwakho noBahubhe. uBahubhe ngafunda lenye iphepha kuvela ukuthi hayi ngena phakathi nomculi waMaskandi futhi wangala eSouth Coast ethula axapha. Kwathiwa ulaxapha engazuthatha iside lakho so manje ingakho yena uBahubhe engazuthi senginoqhelana kodwa futhi ngajabula uma ngiphinde ngimbona lapha la kwakuthula khona i-album kaMbuzeni la khona nanihlaba khona ingoma kanibona niphambana kanje noBahubhe nihlaba ngabona mhlambe insizwa sezathelela namanje lokho into yamanje eminyakeni eyadlula sake saba nezinkinga thina inkinga zazingaxazululeki ngenxa ukuthi zazingacacile ukuthi ezani ngempela okwathi mase kuvela ukuthi into ethinta umuntu wesifazana sasihlala phansi sayilungisa sahlala phansi sabizwa lapha kuizwi lomzansi sayilungisa khona mhlambe yaba nomthelela onjani lento yokuthi nithi Amabheny'nyawo nabaculi abaqhamuka ngandawonye kodwa kube khona isihlava esingenayo phakathi kwenu ngaphandle ukuqhamuka ndawonye thina kufanele ukuthi abandawonye thina sobabili ngaphandle yokuthi siqhama mhlambe sayithini elifanayo thina nje sobabili kufanele ukuthi abandawonye sinoBahubhe because uBahubhe ufikele kimi la emculweni yabo ngamkhuthaza iproblem yenze ngokuthi mhlambe kube nezinto esingayinaki esingazikhulumi eli yabo ngasho njalo leke yalaxapha ke ulaxapha wekade sayite noBahubhe yes sengena nje ngoba phela ulaxapha uzosayita nami nje usesuka ngakuphi ngaBahubhe uyaxokiza laxokiza ixoki nakhona izimo mhlambe ezazimenza ukuthi agcine sebona ukuthi mina kushuthi angiyona lento abantu abathi ngiyo because kuyenzeka ukuthi abantu bathi winto ethile kanti umuntu naye umuntu azathi akuzonto umuntu kanti mase sondela ngempela uyona leyo nto yaphelela lapho le ntombazana nebanga isakhona ngoba phela manje siyabonza hayi kahle nje intombi yaBahubhe nje leya kwakweka aBahubhe bahlukana ngendlela abahlukana ngayo nje ethinta bona kodwa uyintombi yakhe ayikaze nje kube yami nakanye mina ngibathanda ukuthi abantu abamike yabo kuukuthi ke ngalesa ikhadi zakudala mangikhuluma ngekhadi zakudala ngikhuluma ngo 2014 15 kanjalo ngoplate yamanje kushuthi kwakunezinto ezazenza ukuthi uBahubhe akholelwe ukuthi mina nale ngane lesisondele yes so kodwa engaphumeli kahle obala yabo kodwa futhi ke
mase sihlale phansi sayilungisa lento ukuthi kodwa izinkinga esuke zenzeke eceleni sigcina sezingenela ke manje na kwi-competition engenasidingo nokuthi ngokwamabhenanyawo i-competition aseyidingi ngoba vele i-support yangala incane kufanele hlezi ilekelela aseyidingi kodwa futhi mhlambe kwamsiza Bahubhe mhlambe kwangisiza ngaleso sikhathi yabo and into engayisho mina since sibadala ngicabanga umuntu over 40 mpeme usekhulile seqombululana nomunye umfana nje ayenze sense yonke ayenze okay wafika kunyaka ka22 2022 last year kuma ngisho kahle hayi sambona Thwasa leKhansela waphakama waze wafika kunambolo 3 ku top 10 yoPhozi FM awusithatha usibeke mfethu uyibhenanyawo usuka mfethu uyofika phakathi kunambolo 3 mfethu 2023 u2022 wonke wangivuna nje wangivuna nje wonke kwaculwa wena vele mina nginokuthi mangabe ngikhiphile i-album abantu bayithande vele kakhulu nokuthi vele angiqhudelani mina nomuntu ngiqhudelana nami nawe uqobo kusho ukuthi mangikhipha i-album ngibheka i-album engisuka kuyo ukuthi ngizokhona yini ukumelana nayo so ingakho mina ngohleze umsebenzi wami umuhle ngoba angibheke omunye umuntu uthi wenzani futhi ngiyakwazi ukuncoma umuntu owenze kahle ngibheka i-album yami ukuthi okay le album le enginayo amandla ayo angaka so kufanele mina ngilwele ukuthi amandla ale ngizoyikhipha abe ngaka ukuze into ehlisa abaculi nokuthi abaculi kube ngazuthi behlekelwe izinga ingoba isuke eshawe i-album yakhe endala umuntu uyazayitshela ukuthi mhlambe bathi wehlikelwe izinga ngoba mhlambe kune opponent mhlambe abhekene naye mhlambe ngenhla kuyena ngaleso sikhathi usuke beqhathanisa i-album akade nayo nale yasenayo ngaleso sikhathi yabo so ke u2022 ke ngafika ngakhipha i-album ngo2021 ngase ngilamana kwathi nje isikhathi sincane ngasithi kawungodle single track yabo leyo single track ngayikhipha ngoMarch yes uMarch kodwa le single track yakhuphuka yazofika ko November December yazofika ngo3 wawenza njani awusitebele mfethu yenza because iyathusa la yenza umhlola ya trenda nje ingoma ya trend unyaka ngowayikhipha eli kakhulu la ngayikhipha eli bezibithi abantu usheshi ngoba naloko ukuthi uzofika ingoma zomaqhawa abo mhlawumbe ufike zindonto zidlule yayivele ithi makunengoma engconywana ephumile ivele kuba ngathi iyadima nje leyo ngoma contact to TikTok ne TikTok uyawubulala umculo uyawuvusa uyawubulala so khona ingoma ungatshela ukuthi niyashisa kanti izoshisa isonto elilodwa emva kwalokho si-off si-off so ke ingoma ke mayishisa ngempela izolinda nje bakhulume ngaleyo ngoma bese iphinde ivukithi baphinde bakhulume ngenye mhlambe elandela ivukithi yabo so nje kanjalo kuze kufika ke kuDisember abanye babethi ngeke leyo ngoma ibe kukhona mhlambe ku top 10 kodwa amandla ayo mina ngangazi ngena umuntu okhulumayo ukuthi mhlambe into ngiyenza ibe khona cha into mayikhona ikhona mayingekho ayikho yabo amandla engoma kwazi ngoba kufika kuDisember nepolitiki ke ihlezi izongicindezela ngaso sonke isikhathi kodwa ingoma yathi yona mina ngiyaya yabo awungitshele mfethu uyakholela kulento ukuthi abalandeli bomculo kaMaskandi abangenhla kothukela bayabacindezela abase subcoast ikhonto enjalo leyo yokuhlukana phakathi kwabalandeli bomculo ngenxa ukuthi usibanibani uqhamuka kuphi ikhona umuntu ongithandayo kodwa ongafuni ukuveza ukuthi uyangithanda ngoba ebheka lento ukuthi kwasesayidini isayidi la ngala ngezansi linabaculi abambalwa yabo abambalwa noma bebaningi abakwazi ukunyuka abanye ngoba nalabo abavele uyimisela kwabo namandla abo abafuni ukuphumela obala mangabe kufanele bamncome nje umuntu yabo bamncoma emakhoneni kanti bona vele basupportana kakhulu abantu bangala yabo basupportana kakhulu ngisho ngakhipha ingoma enkulu if awuyena wangakubona
uyabona na uyezwa na yeswe segazini bathi beyincoma befuna ukuthi kube ngazo bengayigxeki nje beyizwa ukuthi cha kodwa bafuna ukuthi engathi ngakhona enye into evelayo ukuze yabo igcindezele lento yakho yabo but asikubizi mhlambe ngepolitiki sikubiza ngokuthi isupport cost incane mhlambe ke kungenziwa njani ukuze nani niyithole nabaculi be-social cost niyithole nisezingeni salifani nalabo bangenhla ngala eNorth yini engenziwa ngokwezinga khona simbalwa sisezingeni labo vele nayi iproblem izinto eziningi indlela ezenziwa ngayo ngala azifani hlobo nendlela ezenziwa ngayo ngala thina sicindezelwa wonke umuntu okhona mangithi wonke umuntu ngingabala omasipala nje bangala ngakithi most yabo bayasicindezela bancindezela kanti ngala kule side elingenhla umuntu usupportwa umasipala wangakubo kakhulu injani umsakazo before asupportwe abantu abanye omasipala noma abanye abantu okay abaculi imsakazo nyempethu mina ngingathanda ukuyixeka kakhulu ngoba enye into abanye abantu baye bathi umsakazo awenzanga kahle awenzi kahle mhlambe abandlula udlala abaculi abathile abasendaweni ethile kakhulu yabo even uma ngabe uyifakile leyo nto emqondweni izosebenza uma ngabe ngakini kunabaculi abathathu noma abawu4 noma abawu5 ngakithi kunabaculi abawu100 ibapha abaculi efanele badlale kakhulu noma kufanele kubonakale ngazi ukuthi ngibadlala kakhulu yabo for example nje khona umsakazo omkhulu nje wala njengamanje bazama ngayo yonke indlela ukubalansisa yabo kodwa ngikaze ngizwe umuntu encoma ithi cha ukhozi lizama kakhulu uma umdudu ukhoza nje wenza sure ukuthi umculo nje uyawudlala ngempela futhi kakhulukazi lo wase South Coast yabo so ningathi ukuthi senimngaka ukhozini ngingasho kanjalo kodwa nje abasakazi abadila noMaskandi njengamanje bawudlala ngempela mfethu ngabe nje sinephutha ngempela kuke kudlale ngisho ivukana ongakazi owawungakazi ulizwe uyitshela ukuthi leyo dlalo lidlalo kodwa akekho umuntu oqhamuka yathi cha ukhozi liyazama yabo bakhuluma mabegxeka kuphela ngisho umuntu ekhuluma nami nje ethi yabo nje le ukuba bakubambe nje ngokuphonde okhosini yabo kodwa mina ngidlalwa imihla namalanga lapha yabona ngiyakuzwa angikwazi ukudlalwa ngedwa phela ngidlale kube kudlalwa nabanye yabo mfowethu nazi ingoma ezishisayo engizwile khona le oyishaya noSinemkhize bese kuba khona le usamkeli bese kukhona lethi impi mfowethu hayi awusibeke somweni mfowethu uma ulalele zangoma ungayiphinda noma ekawuthethi yembemela mayibhekene nami ngivele ngibeke thembele ibone ngathi izowina kanti qhabo bo yembe mina ngiyelwe impi ngamandla ngoba impi mawuyilwa ngamandla uvela ulahle ifocus ihempe kumele uyilwe ngengqondo njengogedledlekiso impi mina angithi yabuza ubuciko ngiyashinga kodwa ngideleli muntu yabona ngempela mawuhlaniphile ufuna ufunde kulona iThwasa leKhansela ngiyayibona ku TikTok lo ngoma abantu badlala ngayo kamnandi kanjani badlala ngayo lapha ku TikTok yabo so kuzoba khona ukuthi sihleka ngabo bezonda abantu iyakhuluma uNkulunkulu uyabona ukuthi asilwi nabantu senza lokho asithumeko yabona imessage ke le enkulu kakhulu so lezo ngoma lezo zenza kahle kakhulu njengamanje kahle kahle ialbum yami yonke uyabona kube ngowangala ngaphesha kothukela ngabe mkhulu kakhulu umehluko engiubonayo ukuthi le album yami inamandla yabona kodwa khona inamandla injalo idinga futhi mina ukuthi ngifukuze ukuze nongayiboni noma noshayo ngathi akayiboni agcine ibonile yabona lento bengichaza ukuthi support yangala nesupport yangala ayifani abantu bangala bayifunde kakhulu lento ya digital manje labo bangala bayashoda basafundiswa kuze kube ukuthi umuntu ongala ingoba ubamba umqondo wangala kuzenze kangcono yabo bayavala okhosini bavala kusasa kambe SMS ingoma engasi ngene ku top 10 mhla 29 namhlanje
Kusho namhlanje ebusuku. Kusho nje sesokwazi ukuthi ingoma ingenayo eliphi nayo. Uyayithemba kodwa lezo zakho. No mina vele angingenanga. Awungena awukulokho nje uthe nje cha. Umuntu ozama ukungena njengamanje Bahubhe. Okay. Yes. Engifisa kabi ukuthi akangena ngoba mekwangena so vote ngathi siyagula. Kule ngoma yakhe ethi uchamele fridge. Ngamuzwa no minister ubheka icela lapha nenze umzekelo ngayo ekhuluma ku podium. Ngayibona sigijima talk ngasho ukuthi no minister bayakhuluma ngaleko. Angithi yabona. Uma ingangena nje kuyofanele ngempela Amabheny'nyawo asukuma ngenyawo. Yabo. Noma ngingeke ngisho ukuthi akulula. Kodwa nje ingcindezi esiyitholayo la emculweni njengamanje babili abantu. Babili. Yeah. Okay. Hayi ngoba mhlawumbe becula kakhulu okudlula abanye. Ngathini into yabo ihlezi ibhekiwe ngaso sonke isikhathi so ugcine kuphazamiseka ke nemarketing yabanye. Yabo. Marketing yabo noma nje izinto zabo nje indlela ezenzeka ngakhona zigcina zibaphazamisa abanye. So ingakho ke ngithi uma kungena ingoma nje yangakithi mina kuyoba ngihappy. Hayi mayingangena. Balalela angiphinde nginikhumbuzisa futhi sihlezi nensizwa lana sihlezi leThwasa leKhansela umbhali osezingeni eliphezulu obhala into ezwakalayo into emnandi sisakazela bukhoma sisemhlanga igama lohlelo uLozolo Maskandi show. Igama mina ngusihle ungene ezintweni. Ngana kwethu uma sesiya ngasemaphetheleni uma buyihlalela nje ngoba siyazi ukuthi umculo into yakhe esegazini kodwa nje mhlambe uma buyiphumulele nabafowenu noma nabangani bakho ujola nje ukurelaxa wenzeni mhlambe uyibuka ibhola uma umlandeli webhola ulandelana noma irugby siyazi irugby sathi kuba sematheni manje awusibeke nje isithombeni. Yazi mina ave ngibhora. Ungayisho lot. Ave ngibhora. Njengoba jabulisa nje abantu. Yazi mina ayikho into engingaba neshow ukuthi ngiyayazi kangcono. Entweni ezibuka ku TV. Yeah. Yonke into nje. Yabo? Yabo nje kubadlali bebhola mhlambe ngaze abathathu nje. Uyiliphi iqembu lilandelayo? Ngangilandela iPirate kudala ngisakhula. Yeah. Hayi manje. Njengamanye angilandeli. Awulandeli. Ngilandeli ngisupport AmaZulu. Okay. Ususa amaphesha. Nakhona ngazi nje umdlalo oyedwa. Kodwa ngikholelwa kuwona nje. Igama lokuthi AmaZulu. AmaZulu. Nokuthi konke engiyithanda kuwona lokhu ukimprove nje yabo. Yes. Yeah, uyakwazi phela ukubona umuntu ukuthi lo akazibekile phansi. Yeah, insizwe eziningi meyihlangene zijwayele ukuthi zithi shaya inyama la sibeka isithebe sinaka. Nawo omunye wabo noma wona ushaya kulezi zinto lezi zaseyintweni zangempela. Hayi no. Mina indlela engakhiwe ngayo mina nje ngiphila nayo wonke umuntu ne wonke umuntu osekhona ngaleso sikhathi into engingayifuni ukuba nomngani. Yini wrong? Akukho wrong komunye umuntu kuba nomngani. Mina angikwazi uba nawe wena ubumngani wami noma mina ngibumngani wakho kodwa ngifuna ukuthi ube umfowethu. Yabona umuntu uma umfowenu mase bhedile uzomtshela. Kanti uma umngani wami ngisho usubheda ngeke ngikutshela. Uzohluleka ukumtshela. Yeah. Uma umfowethu nje masubhedile angithi awuyena umfowethu wedwa. Funa wazi ukuthi njengoba umfowethu ngiphila nawe nje ngizophila futhi nomunye umfowethu nabafowethu kusho ukuthi masisonke sophila impilo efanayo. Anginayo into ethi mina yabona ke mangathola usibani bane entshontshile kuyobe noThwasa ukhona lapho kuloko ngitshontsha. Yabona? Ngoba ngikholelwa ukuthi mawubhedile ngifaka ngikutshela. Ngitshela. Nawe ngitshele mangibhedile. Banjani ekhaya abantwana omama njalo. Mina ke nginomqondo wakudala nomqondo wamanje. Yes. Ngiyakholelwa ukuthi nje ngimdala. Mukuze uqaphela mina ngihleze ngisho ukuhleze ngishawude iminyaka yami nje. Awuna nkinga nalokho, nokuthi nginezingane ezingaki ubala nje leyo. No ziningi zona. Zeqile eshumini. Awu zeqile kancane kodwa. Zeqile kancane kodwa zeqile eshumini ezeThwasa leKhansela zeqile eshumini. Kodwa nje ungalibophela ibhola impela. Iskim? Yes. Hayibo. Phela mhlambe kusale mhlambe kube khona reserve. Kuyalinganisa. Yabo. Ayizele lensi. So futhi ngiyazithanda izo. Ngiyithanda. Ayike engingayazi ukuthi kuphi. Zithini uba bedume kanjene ezwakala? Zithi zona zijabulela uba nobaba onothando. Bose amazi treat njenge celebrate. No, bangihlonipha njengobaba.
yabona futhi kunaloko bezibekhuleka kuze kweqa uma wabathethe ukuthi yini phela lo uNkulunkulu wenu lo yabona so nje mina yona impilo engiyiphilayo ngizama ukuveza ukuthi ngiphila impilo enormal ngale ndlela exakile mina yabo ngoba ngisho masihleli namagenge kuba ngazuthi ngiyabaza abantu ongathi masongibuza angimazi ngempela yabo abaculi bayazi ngithina sibabingelelayo sinoBahubhe yabo abaculi ababingeleli yo abaculi yo baMaskandi bayitshela yo kulokho sokuthola phi baba ngoba ngiyazi uyadingakala uyafunakala ngiyafuneka futhi nathi nje siyajabula sikubambe nje ngoba impela ubusy yeah utholakala kulezi kulamasonto azayo kulezi insuku nje ake ngithi ngomgqibelo ngibuye ngingazibala ezinye indawo because mina ngikholela ukuthi asiconfirm isiqede ngoba ukuthi ngithi ngizobe ngikhona emcimbini wakho kusho ukuthi ngiyawupromote ekubeni wena ungaqondisanga kahle so kodwa nje ngineshow ukuthi kune activation ezobenziwa usomnandi lapha ya workshop ungicelile ukuthi ngizolekelela kuyona yabo bese uthi ke ngesonto umfowethu uMagcino uyakokwembesa izona ndawo ngizoba kuzona kule weekend le uyakokwembesa kuzobe kumnandi nje then ke uyashaya kumshikashika ke emasonto enalandelayo kanjalo kuze kuphele inyanga kodwa nje le sonto lengisaphumula le sonto belibhizi kakhulu lesikhuma kulona mfowethu siyazi ukuthi unabalandeli abaningi abakuthandayo awubatshela awubakhumbuze kahle hlena nalaba abasafisa ukuthi babe abalandeli bakuthi bangaxhuma kuphi nalaba abafisa ukuthi mebenza imicimbi bakwazi ukuthi bakwazi bakuthinte iThwasa leKhansela indumanduma nodumehle izinto abemfana uthumeka bathuma besizwe ngathi masikhamzulu kanye manambana bathi mumbani mumobe bathi uximba maqala mathombenye bathi uhlala bemzonda abafazi namadoda bethi yofana info amajolo kwaqhamuka ikhehle elifishane lathi cha bo suka akazu five starring lesi mina ke abantu ngendlela engibathanda ngakhona ngifisa ke manje ukuthi before ngiphume nje ngidlulise lo mlayezo othi mangabe uzoqala ukucula uzoba umculi nje ungalingi thatha iside ozobafica nje belokhunje beqwebhana uphile nabo bonke abantu leyo nto ibaluleke kakhulu ngoba uma uthatha iside uzotshela ukuthi wena against i-artist kanti against abalandeli be-artist laba onjani obadingayo noma usukungakuleli side futhi uzobusu against leli linye side okweyi abalandeli obadingayo so abaculi nje ababe ndlela leyo nokuthi ke abantu abayeke ukucula into efanayo kakhulu abo nje kakhulukazi labo lemculo yama TikTok efana mozobheka nyama hit yaka TikTok athi wonke yathi yabona so ababe nje nama hit kodwa angasho ukuthi yima angathi yema ondana njengabe engathi uyagadla nje uluve phela esimaze ngo akube ukuthi uluvo ngcono sho njalo awube uyena kuphela usho njalo ukuthi ezinye izinto zizokwenzeka zibe mnandi kodwa futhi zobulala uMaskandi siyakuzwa baba sikulandela kuphike enkundleni zokuxhumana ngicela ukuthi ungibheke nje lapha ya ku WhatsApp okay ku WhatsApp nje iThwasa leKhansela ngizokutshela futhi number yami phinde ungibheke lapha ku Facebook iThwasa leKhansela YouTube iThwasa leKhansela nabo Twitter nabo iThwasa leKhansela Instagram Thwasa leKhansela nje angishintshe inamba yami nje mawufuna ukungiqasha uthi 071 58 49 111 usiphindela mfowethu 071 58 49 111 mawungiqasha nje babukeli uyayisholo yena umfowethu lana ukuthi nje inombolo yakhe ithini siyagqugquzela kubahleli bemicimbi ukuthi abayiqashe insizwa ikade yafika 2013 amagalela ayaziwa hayi ukuthi nje igama ngosihle nganza kwethu ungene ezintweni sibongo ngwakamkhize igama lohlelo uLozolo yebo siyabonga kakhulu sesivalelisa nje abantu abaliqasha iThwasa leKhansela ungalinge ukuliqasha ngokulidabukela ungalinge ukuliqasha ukudabukela podcast affirmation sisonke sisakazela kuphi
umhlanga-Ross. Ngicela ukuthi-ke asiphinde sibonane ngokuzayo. Mina nguSihle, ngithi salutes.